Konakele imbuso iyavukelana ingonyama phela imxoshile uNdlunkulu. Ingonyama ehamba ophongolo sendaweni umuntu angeke ayazi ukuthi kuphi. Omahlobo noThami sengathi balandelwa ngamaphoyisa bo amacala uncancathela ngazi noma ngiyiflot noma yini makhulunyo icala likaMbongiseni ukuthi babudubula babulala uMbongiseni osuthu wakwaZulu uNandosi. Icala elinye lokuthi balala noNdlunkulu, icala lokuthi bekudliwa izimali ngegama leSilo. Asazi bayabala nje amacala abo ababhekene nawo. Asazi indoda kubuye ukuziphendulela ukuthi ikuphi ekwaziyo ikuphi engakwazi. Thina asazi lutho. System yas rejector. We have been rejected by the system. Out.